ezikamthaniya, uMalema kanye ne-AFF bayiqembu lezepolitiki elingenabuzwe kunawo wonke eNingizimu Afrika. Awukwazi ukusho igama elithi Patriotic Masuti. AFF, ANC neDemocratic Alliance. Amanzi ne-oyela. Amanyala amanga imbudane kaMalema evikela uMiss Nigeria. Lo Miss akasimele thina izakhamuzi, kodwa umele uMalema, uCyril noHelen. OMalema bathi abantu abazange baphikisane noNatasha Mazone. Amanga aluhlaza. Izakhamuzi zaphikisana nokuthi uMazone abe sephalamende futhi abambe iqhaza kwezepolitiki lethu. OMalema bathi izakhamuzi ziyi-Afrophobic ngoba azizange zikhononde ngoTachana Smith kodwa zakhala ngaleli Nigeria. Amanye amanga aluhlaza lawo. Asichaze. Zibuze ukuthi bangaki abantu bomdabu baseNingizimu Afrika ababuka ukubhukuda. Bese uthatha uSmith njengesibongo, kuyisibongo esijwayelekile saseNingizimu Afrika kodwa uChidima awuwona walana. Izakhamuzi bezilokhu ziphikisana nobokuhamba. Jacob Beast kuma-Springboks, ebengafunwa, kanye noGwamanda umeya waseJozi. Abafunwa. Ukuthi abokufika babe nezindlu zomxhaso, ukuthatha imisebenzi, ukwenza amathenda. Besilokhu sikhala njalo kusukela kuMandela. Kodwa amaphiciphici abadayisi bezwe oMalema abakukhumbuli lokhu manje. Okwenzekayo, abelungu abaphethe umnotho, abezindaba baseNingizimu Afrika baqhuba imikhankaso emikhulu yepropaganda. Belekelelwa ngamaqembu acwasa ngokwebala afana nekaHelen Zille. Bese kuthi amaqembu ezepolitiki amnyama adayisayo amaphiciphici njengoMalema, u-ANC benze konke okusemandleni nabo ukusidayisa. Izikhungo zezemfundo zidayisele izingane amanga. Osaziwayo nabezemidlalo, abazama ukuthola inkontileka namadili imisebenzi bangena nombhedo wabo. Yonke isistimu esikutshela ngayo bayayisebenzisa. Lolu hlelo lokufudukisa abomdabu. Badedele izinja zabo kubantu bomdabu. Okufanele sikufunde thina njengezakhamuzi zomdabu. Ukuhlehla nokuthula kwethu akumisanga iprojekthi yokufuduka. Bayaqhubeka basivalela ngaphandle, kufanele sisebenzise izinombolo zethu ukukhombisa, ukuduba, singasekeli imikhiqizo ebandakanyekayo. Esidlangalaleni sibonise ukudelela bazi kahle kamhlophe ukuthi asilifuni leli Nigeria. Ngoba kusobala akasona isakhamuzi. Ukuthi eMelika, iBritain, umthethosekela uthini, iHome Affairs noma Malema bathini. Asinendaba. Bayasidakela. Lo mbhedo kumele uphele manje. Noma azilime ziyetsheni.